Uthi bakhumbula njalo emkhulekweni yakhe uma yezwa ngokukholwa kwabo. Ezwa futhi nangothando abanalo omunye komunye. Amen. Ezwa nangothando abanalo omunye komunye. Akuthi yabo uma ngayizwanga le ndaba awazi ukuthi kanti simele ukuthi omunye nomunye abe nothando kanjani omunye ngoba wena uzwanga amakhulunywa ukuthi bakufunda ukuthi noma makushiwo lapho ukuthi uthini lo muntu. Amen. So sesiyafunda ke na ukuthi kanti kuyinto emnandi, kuyinto ejabulisa, kuyinto ebongekayo ukubona abazalwane omunye nomunye benjani bethandana. Amen. Futhi nokubabona ukuthi uzwena ngokukholwa kwakhe ukuthi hey bathi bakholwa labazalwane. Amen. Hallelujah. So ke besingakangeni ke ukuthi ukhulekalani uthini, besizwa nje ukuthi uthini ngalabazalwane. Amen. Sesiyafunda ke siyaqhubeka ke bazalwane egameni lika Jesu. Amen. Hallelujah. Omunye njalo wangibuza ukuthi nguthisha yini. Amen. Wangibuza nje ukuthi ngiqeda ukushumayelwa kwenza kimi wathi uthisha yini. Ngizinayo uthisha kodwa nguthisha wethu. Amen. Hallelujah. Wayezwe indlela engenza ngayo ukuthi umuntu umqeda fanele abe kukhona ukukhanyayo. Amen. Ngoba sikhulumela lokho asikhulumeli nje ukuthi sibukwe sikusho sikhuluma kakhulu, sikhuluma ukuthi masiqeda ukukhuluma kube khona ukusizakala, kube khona ukushifta kwezinto kumuntu. Amen. Kube khona ukukhanya okungenayo because ukusibusisa, kube khona umehluko omenza ukuthi angafani nje ngoba kade njani engene njalo. Amen. Hallelujah. Igama lenkosi malibonga. Umama wami ke washona ngo1990. Yabona ukuthi thina kunile abazali bashiya 1990. Amen. Washona. Ngangithi ke mangibuye esikoleni njalo ngigqoke kanje ngifake nothayi. Athi mama kodwa mntana usuthisha nje. Sengikubona nje usuthisha. Njalo noma ngena athi kodwa mntana usuthisha. Yebo. So wayebona lento engizoba yiyo kodwa ngibona uthisha uyimali yofundisa ingane ngoba ehola. Amen. Kanti angizoba uthisha wezwi likaNkulunkulu. Amen. I do appreciate kulo msebenzi enguwo. Ngiyabonga kakhulu kuba ngiyawuthanda futhi. Ngiyawuthanda ngendlela emangalisayo. Ngiyawuthanda. In fact nakuba ngiphilela wona. Amen. Hallelujah. Amen. Ake sifundeni ke bazalwane uverse uthi ke I do not cease to give thanks for you, remembering you in my prayers. 16 lo. At 17 uthi ngikhulekela ukuthi that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give you the spirit of wisdom and the revelation in the knowledge of him. Amen. Hallelujah. Angifundela ngesizulu 17. Jesu Kristu uyise wenkazimulo aniphe umoya wokuhlakanipha nokwambulelwa ekumazini. Amen. So siyabonga kakhulu egameni lika Jesu. Uthi umpostoli la uthandazela ukuthi uNkulunkulu wenkosi yethu Jesu Kristu asiphe umoya wokuhlakanipha, the spirit of wisdom. Amen. Nomoya wokwambulelwa. Amen. Nomoya wani? Wokwambulelwa. Amen. Ukwambulelwa ke ukuthi izinto zicace zibe sobala. Amen bazalwane. Sizwe izinto njengoba injalo. Amen. Hallelujah. Sezwe into njengoba injalo. Ngoba kaningi into elimazayo neyenza ukuthi izinto zingabi yilento bekufanele zibe yiyo. Ukuthi sibe singenako ukuqonda okuphelele noma singambulelekile ngento ethize. Amen bazalwane. Hallelujah. Awuqhubeke futhi 18 manje.
Lithi having your eyes of your heart enlightened, that you may know what is the hope to which he has called you. What is the hope to which he has called you? Amen. Ngathi ngaba lapho nje. Ngasayi kumnini. Uthi engathi amehlo ethu amehlo enhliziyo angenze njani? Angakhanyiswa. Size sazi ukuthi liyini ithemba. Lobizo lwethu. Amen. Noma lobizo lwakhe olukithi. Amen. Hallelujah. Ubizo esibizwe ngalo. Liyini ithemba lakhe ngobizo esibizwe ngalo. Amanye amagama okungukuthi uNkulunkulu uthembile, unethemba elikhulu analo ngebandla. Thina sibizile unethemba elikhulu analo ngathi. Amen. Amen. uNkulunkulu uNkulunkulu. Amen. Emhlabeni uthembe ababiziweyo bakhe. Uthembe ibandla. Amen. Hallelujah. Manje uthi umpostoli Pawulo uthandazela ukuthi akhanyiswe amehlo enhliziyo yethu. Lezo bazalwane. Amen. Alisifunde ngalikhulu lo 18 uthi uzofunda ngesiZulu mangiqeda sisi. Uthi having the eyes of your hearts enlightened, that you may know what is the hope to which he has called you. Amen. What are the riches of his glorious inheritance in the saints? Amen. Ngiyakeka lokho ngamabomu ngoba kuphi wale sentence. Amen. Kodwa ngiqondene no-8 wale sentence. Amen basalwane. Hallelujah. Hallelujah. Sila manje ula manje la ukhona. Nakho uthuka sewukuphi? Sewula. Ukuphi mawula usebandleni. Amen. Sewukuphi manje? Sebandleni. Umbuzo uthi uyazi yini ukuthi njengoba sewula ebandleni yini ebhekakale kuwe? Uyaqonda ngokupheleleyo ukuthi uNkulunkulu yini ayibheke kithi njengebandla na? Amen. Hallelujah. We understand yini kusho ukuthini ukuba sebandleni, kusho ukuthini kuba khona kwebandla. We understand yini ukuthi njengoba ula yini ebhekakale kuwe. Amen. Because uma ngabe zonke lezi zinto engikhuluma ngazo awunandaba ngazo, awunandaba uzibuze futhi awuziboni ukuthi unjani. Kusho ukuthi ngamanye amagama usendaweni ongaqondi kuyo nongaqondi ngayo ukuthi why you are here. Amen. Kusho ukuthi just usemdibaneni, sembuthaneni nje wabantu. Amen. Ongazi ukuthi kuyiwaphi. Usembuthaneni wabantu kodwa ongazi ukuthi kwaziwa njani? Kuyiwaphi. Kanina abantu abagcwele emasontweni abantu abanjani? Kugcwele abantu aba-enjoyayo kwasesontweni. Bayazi yonke imikhuba yasesontweni, zonke izinto yasesontweni, but abazi the reason ukuthi baze babe sesontweni. Yimani uNkulunkulu wakhetha ukuthi kube nabantu abasebandleni, kube nebandla. What was the reason? Yingakho uthola ukuthi kwesikhathi uthola nabantu besebandleni baphakathi ebandleni kodwa basenza izinto phakathi ebandleni uNkulunkulu ayekhandela ibandla ukuthi mase sebandleni bazo-understanda ukuthi asekho isidingo salokho, nesidingo salokho asisekho, nesidingo salokho akusekho, ngoba uNkulunkulu wayezo-replace, wayengethi ibandla elizokwazi ukuthi li-replace izinto okungesizona ngezinto okuyizo. Angazi uma nangizwe mpazalwane. Amen. Hallelujah. Amen. Sokwenza nje isibonelo.
Kukhona umuntu othi ekholwa ekhonza. Ngapha uyakhonza, ngapha wenza amasiko, ngapha wenza zonke izinto izinto. Why kwenzelani lokho? Inkinga aka-understand ngani ngebandla. Amen. Aka-understand ngani ngebandla. Ngoba uma be-understanda ngebandla, bezo-understanda ukuthi kunezinto uNkulunkulu angasidingi ukuthi ngabe siyenziwa abantu. Ngoba lezi zinto ezenziwa abantu uNkulunkulu uye wakhanda ibandla, wakhanda ukuthi kukhonzwe ngoba umisa indlela yokureplace izinto abantu abazithandayo, abantu abakuthi siyabaphumelelisa, siyabavikela, siyabasiza, kanti yizo ezibadestroyayo. Angazumana ngizwe bazalwane. Amen. Amen. So abantu abaningi aba-understand ngebandla ukuthi ibandla liyini. That's why wena noma besebandleni, they are not so serious ukuthi bafuna ukuthi ngempela bafunde bazi. Njengoba bengekho serious ukuthi bafuna ukuthi bazi, kuyingakho noma sebephumile ayikho leyo nto abayi-applyayo abayifundile. Vele ngoba abazi bathi applyela. Abasazi isidingo sabo. Amen. Abawazi amandla. Amen. Abandla kuhlupa ngoba sesinabantu abakhona ngoba befuna just ukusizakala. Just ukuthi benze njani? Basizakala. Abantu abaningi basebandleni, oh bless me. Oh bless me Lord. Bayena nje lokho sokuthi uNkulunkulu ngibusise. uNkulunkulu bayena impumelelo ebhekane nalo ukuthi ngizele nje impumelelo. Kanti ayizi kanjalo impumelelo. Amen bazalwane. Impumelelo ayizi ngaleyo ndlela. But kube ngathi kungaleyo ndlela ukuthi abantu babizele nje ukufundiswa ngempumelelo. Yingabe intshumayelo eyiningi ayitholayo, intshumayelo ekhuluma ukuthi abantu baphumelela kanjani. Amen. Amen. Kulungile kuright akukho lokho. Amen. Ngoba nasezwini kukhona. Amen. Kodwa kukhona uNkulunkulu akuyikhona kona asibizele kona. Lokho kufanele ukuthi siqonde ukuthi leyini ithemba lakhe ngobizo lwakhe olukithi. Liyini ithemba lakhe. Amen. uNkulunkulu uthemba ibandla, ulithembile ibandla. Igama lenkosi malibonke. Amen. So-ke ngivule la ngamabomu. Kodwa ngizange ngizokhuluma ngakho. Kodwa kuyisingeniso esihle. Esiyindikimba futhi yendaba. Amen. Hallelujah. Amen. Esiyindikimba yani? Yendaba. Wena mawufunda iBhayibheli ufunda kahle kuMatthew chapter 1. Ubala amagama abantu la. Bala amagama abantu. Thina masiwafunda amagama abantu kaningi asiwafundi siyayeqa leyo ndawo leyo ngoba iyasibhora. Ngoba ize njalo bazalwane. Iyasibhora. Why isibhora na? Ukuthi isibhora ngoba sazi ukuthi sikhumana phi thina nabo. Yini esihlanganisa nabo. That's why ubhoreka. Amen. Kama lenkosi malibonke. Amen. Unikodima ngelinga ngokhuluma noJesu. Uthi mfundisi wena siyabona ukuthi umfundisi ovela kuNkulunkulu. Ngoba akekho umuntu obengenza lezi zinto zenzayo uma uNkulunkulu engenaye. Amen. Amen. uJesu uthi ngiqinisile ngithi uma ungazalwa kabusha angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Amen. Angeke wenze njani? Aphinde futhi athi ngiqinisile ngithi uma ungazalwa kabusha angeke ungene embusweni kaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. uNikodima umdida le ndaba yokuzalwa kabusha. Uthi uJesu, hawu Nikodima, angithi wena umfundisi kaIsrayeli, how come ukuthi ungayazi indaba enkulu kangaka? Angikhulumi mina ngokungena eswini uzalwe kabusha. Akwenzeki ukuthi umuntu angene eswini azalwe kabusha semdala. Amen. Hallelujah. Kodwa ukuzalwa kabusha ngokomoya. Amen. Uzalwa kabusha uzalwa uNkulunkulu. Amen bazalwane. Akuzala ngezwi lakhe. Amen. Ngoba ulamhlabeni ngoba wazalwa. You are here because wazalwa
biological parents wakho. Amen. Ukuthi uze emhlabeni because ukuze la emhlabeni kunesango lokuza ukuthi wonke umuntu ozayo uzozama umuntu wesifazane. Amen. Kama leko sibango. But then uthi khuluma ngombuso ukuthi wonke umuntu umele ukuthi enze njani azalwe kabusha. Amen. So lapho masifunda lapha kuMathewu njengoba kukhulunywa ngamagama abantu, kukhulunywa ngamagama abantu, nakuLuka 3 uzothola futhi kukhulunywa ngamagama abantu, kukhulunywa ngamagama abantu, kukhulunywa ngamagama abantu, kufanele wazi ukuthi mina ngixhuma. Because le ndaba yamagama abantu okukhulunywa ngayo lapha iphathelene nendaba yakho yokuzalwa kabusha. Angazuma nangizwe bazalwane. Iphathelene nendaba yakho